ngizwe. I can't put that in the corner now. Man, shake him on. Shake him on. Okay, some lad, I'm going to do some tabla, some mama, some time. Don't go for money, if you don't want to send me. Hope I'm from the tabla in South Africa, so I'm going to go some men to your house and finger. Hey, not the Nanga. Here among Sassabes and no PK. Siakala Maji. I am saying full Maji. So ntshatha. Nepina kaza wethu. Akukuninga sokusho. Akekho ngazi. Ukuthi njengoba lapha nje yimi nginiphethe. Zulu. How is your group of Zorano? How far along Gomana, how far along Gomana teaching? No Gomana, these are answer way to official, Spongui Patagweno, Spongelo V. For Finane in Nigeria, and was a Uguti, in Sedi Uguti, Lamutu outside. Yamada Tungelo Villa in Gilos, your Shelm Mariti. I haven't shyly shot below. Shaito, but I'm going to be seen up how? In the more town, you're going to feel. Yeah, I was a cool Baba in Margin and Pet and 80. Humanity! It's a kind of motion. You want to call him to pick. You want to call him to Sagonia. Tell Beggar Wooty. I was looking at him, Margaret Station. Oh, I'm about 2 hours. I'm focusing. No, I'm a look again. Usagasa, I say, oh, tell my two young children to put out Caboso Gaga. Usuzo for the way Paul was a bump. I was our guns away too. Spong a cool look, baseball a cool. No maspala wetego kanye nohulumeni kwaZulu ngibona umama lapha upremier bafowethu abantu sibaxeke ababonile kodwa babenze kahle sibancome lo mcimbi kangelo via akaze ngubone ephephandabeni akaze ngubone kubabona kude akaze ngizwe advert emsakazweni kodwa ngibona nohulumeni esondela lokho kukhombisa ukuthi kulomhlaba osehlathini esiphila kuwo kuyinto enhle lokho selancome nje nganza kwethu aselikhatsha kwaZulu-Natal nopremier ukuthi bebe khona. Sibonga lo Standard Bank shaya ihlombe ngomongameli wenu. Abantu abenze kahle kithi. Yebo. Angibizwe umuntu la ngize ngobusizwa bami, ngize ngobushinga bami, ngize ngelungelo lami. Ngayeza la, ngangena stage nginkani, ngangena ngobusizwa, ngangena ngomongameli, ngoba nizingane zami, ngoba nginiphethe. Ayikale. Masal phethe fusak money right. Ashila. Ayithi awushalo ngenza kwethu ngibonga kakhulu bafethu njengamanje ke bafethu siyazi ukuthi ezifungalena ethi iboko buphondo voicemail hayi bafethu siyabonga into ezakalayo ziphatheni kahle emaseni emakhaya nihambe namukele lo mphumela yophuma mina bafethu ngisalufunela amadlela alihlaza ngoba ngiyolungusizwe izwe liyaxeka kuwa ngishiye iflag elithi ilokho kuphela nje bafowethu kiss before nobubi bakho namabhekla gadala siyabonga uyiqhawe nomsebenzi ngayenzi ngibone lo MC abangene before ngiphinda ngibonga kakhulu naku Ntokazi Mashudula nalabo intokazi lezathi zelase siphathe kahle ngithi zama emvuleni zama ishaleni lihlombe umsebenzi wami lowo nje angena president obholayo angena president ozophatha ipishi sekuphelile nje ngizokusho nje ke ngibukeni nje ningibuka ubuhle bami nobusizwa bami ningishuthe ke ningibuke nje ukuthi goye kahle isisholi iyaphenduka lento abanye baze bame emotweni ephenduka mina ngiphenduka mina uqobo awubuke nje iyazongeza lento ayithole
hambe uzobheda.